Sawubona Mafuze ninjani? Wazi wasiza-ke mntaka baba ukubhala lento oyibhalile athi ke ngibafundele. Uma niyakwazi uma anisasho ngoba sekudliwa imali. Luyeza ukhetho ngeke sisayivotela iMK. We Mangcobo, Mafuze omuhle. Uyabona mntaka baba, ngiyabonga ukuthi ubhale lento uyibhalile la kumina. Ngoba ungiphi ithuba lokukufaka esikoleni. Uyabona-ke into nje yokuqala kumele uyazi ukuthi mawuvotela iMK awuvoteli iMK nje, uyivotela wena. Uyayizwa leyo nto? Ingakweqibabe. Mawuvotela iMK uzivotela wena. You are voting for yourself. Ngoba wena i-game changer la. Wena umenza izinto zenzeke la. So awuzobuya kusasa uthi asiyitholi service delivery kanjani ngoba mawuvotela iMK uzivotela wena. Uvumelana nale mission esikuyona yokushintsha impilo yomuntu omnyama. Uvumelana nalo mshikashika esiphezu kwawo ukuthi yayizwa leyo nto. So mangabe futhi ungayivoteli wena, uvotele lawa amanye amaqembu, uzilahla wena. Yayizwa leyo nto. So akungabi sengazi ukuthi khona owenzelwe ifavor ngokuthi uvotele umkhonto. You must understand ukuthi umkhonto owakho wenzelwe wena ukuze ukhululwe wena. So if you decide ukulahla ivoti lakho liyise kwenye indawo, you must know ukuthi uzilahla wena. And ukuhlupheka kwakho kuyokuzwa phezulu kwelakhe ikhanda ngoba wena ukhethile kuyilahla. Angazi noma siyazwana ni. So ungalenzi iphutha lokuthi uyilahle ngokhetho lizayo. Understand ukuthi konke okwenzayo uzenzela wena. Nomndeni wakho nezizukulu zakho, inzalo yesisu sakho, inhlupheko yayo yobuzwa phezulu kwekhanda lakho. Ngoba wena uzokhetha ukuyilahla ngenxa yokuthi uNandi uhambe wabonana noZuma, and mangabe uNandi ebonana noZuma kushuthi kudliwa imali. Nalamandla ongipha wona mntaka baba, hawu ake niyeke ukungipha amandla engenawo. Kade ngikhala ngalento. Musani ungipha amandla engenawo. Kunamandla ke engenawo. Mina angisiyona leadership. Ndikube ngidla imali mntaka baba ngaba ngisagibela amatekisi mancabanga. Ngabe nalamateke engiwagqokayo aship leyo ngabe senginyukele kwamanye. Mancabanga. So kungaphathisi ngoshukela ukuthi bengiseduze kwazi uma ungazi. Ngoba nami bengingazi ukuthi ngizoba seduze kwazi uma ngiyithole sengiseduze kwazi uma. Phela upresident lo awuveli uvuka uxoxela ukuthi hayi ke uzombona namhlanje. Mangabe uqila uthi kuyithela endukwini wenze njani? Nami ke ngibe ucilo this time ngayithela ngathiwa ngiyithele endukwini. Ngaphatheki kabi mntaka baba. Ngaphatheki kabi, angingahuzula ukuthi ubona mina evidweni noZuma Nkosi yami. Ungahuzula lokho. Kunaloko akuqinise kukutshengisa ukuthi noma ungelutho uyakwazi ukuthi umbone. Ngoba mina ngiyazazi ukuthi angilutho. Kodwa ngikwazile ukuthi ngimbone. Ungakuhlukumezi ke mntaka baba. Kungazi uzulahle izingane zakho ilahle wena ngenxa yokuthi uhlunyezwe ukubona mina evidweni noZuma. Ngingaphathi nje kabi lokho. Kunaloko wena understand ukuthi ivoti lakho has nothing to do with anyone else except you yourself. Understand ukubaleka kwevoti lakho. Understand umsebenzi ozokwenza ivoti lakho. Futhi ke kodwa ke mase sesibuyele eqinisweni. Umuntu othreatenisha ngokuthi ngeke azayivotela iMK. Mina ngiyaye ngithi lo muntu loyo usashaya uqondo ukuthi iMK mayelana nani. Yikho
kwehlisela umoya nje, ngoba nje bengakuthatha ngikubhekise le kwahele. Kodwa ngithi ngiya-understanda Nkosi yami, ngiya-understand. Kunabantu mfethu athi uNkulunkulu esebethandile bakhiphe ebugqileni, ebese kuba khona nje usathane ofuna ukubadonsa ubabuyisele. uNkulunkulu ukuthandile mntakababa wakhiphe ebugqileni wavotela umkhonto wesizwe. Kumele u-understand ukuthi uma uvotela umkhonto wesizwe, you're not doing anyone a favor but yourself. Umkhonto owakho njengoba nami kuwowami. And that is why kumele senze sure mina nawe ukuthi thini sitshela abantu ukuthi hayibo ungayilahli ngokuvotela elinye iqembu. Uma uvotela elinye iqembu uyilahla wena. Ungayilahli, zithande, zivikele, votela umkhonto wesizwe ngaso sonke isikhathi.